Akekho la kwami. Ku Facebook sekuphela insuku ezu5 ingane siyayiposta abantu bashare ama poster ku Facebook kuthiwa ingane ilahleli kanti ingane yona uyivalele kulendlu. Kodwa kanti ungena la. Siyashare nje ipost sithi inkosi yami ingane fanele siyithola iphila kanti wena uyazi ukuthi uyivalele kulendlu. Musu kusidakela mfana. Musa nje kusidakela. Yabo. Sicinga ingane sekuze kufaka ngisho izithombe umphakathi endaweni yonke lekuthiwa ingane ilahlekile kanti ingane uyifihlile la endlini. Ulobole ngenkomo engaki? Ulobole ngenkomo engaki? Ufuna usubulale lomnyango? Senoma nenze indlela yini namani uphulu manje uphulu. Lampana yadelela phela lo. Uyabona ukuthi uyadelela? Awu ngeke kodwa ngene la ngiyanqaba hambanda. So yenza nani abantu mfana? Sendini phela la. Awunayo indlu wena okoqala nje. Le ngane oyibeke la ngiyasho namanje. Kuphela insuku ezu5 icingwa ku Facebook. Abantu beyiposta ngapha nangapha kuthiwa ilahlekile. Yabonakala ihamba nawe. So abantu bangabe kubuza ukuthi uningani nawe uyazi. Sazi ngani noma mhlawumbe usuyibulele noma khona into oyenza engekho right enganeni. Sikwazi kanjani thina lo? Oyenza nje ngoqala ngani? Njoba umncane kangaka utikulana mfana musukudelela mfana. Usukudelela mfana. Usukudelela mfana. La phakathi. Ubani? Qo manje bafu kwenze njani afika namakhamera manje? Bafu yona ndlela obingelela ngayo leyo. Siyangena sina la ngeke lokho siza ngayo. Ngena ngibingelela khona nje basengena la. Well mawuthi siza namakhamera yona ndlela obingelela ngayo leyo. Cha itsiyo indlela engibingelela. Siyangena thina la. Siyangena la. Asafuni ngisho ukubingelela ngoba manje sinyanyiswa iattitude yakho. Angikwazi phela ukungena ngaphandle kwemvumo yami la. Bafu. Ningobani vele ni? Ngeke silokho sichaza izinto eziningi. Sifuna umelo la. Umelo uyazi umelo. Sifuna umelo la. Khona nambeka la naye. Ngoba ngathi mhlambe ukhuluma kakhulu angazi ngifuna senze ngendlela amakhamera yakhe noma khohla amakhamera thina sizela sibhalela umama kaMelo umzali wakhe ufuna ingane sekuphele 5 days ingekho ekhaya ingane thiwila kulo muzi emasifika la ngaphandle sibabona abantu abadala yabo asazi ke noma uhlala nabo noma mhlawumbe uyiphethe la ekhaya asisangeni ngilapho thina sibone izindlela sangena ngaphakathi sifuna uMelo ke la sesizwile ukuthi la sekuphele 5 days la kodwa ngicabanga ukuthi kumele ngene la fanele senze njani angazi kodwa ngicabanga kumele ngene la angikwazi ukungena la ngaphandle kwemvumo yami fanele sithole imvumo yokufuna ingane yomzali kuphele 5 days ingekho ekhaya kumele nithole kimi imvumo ukuthi ngene la ubani onakule ngane nje ubuhlala nayo usehlala na 5 days nje uyazi le ngane ohleli nayo la endlini ayisafuni ngisho ukufunda phela sifuna ingane la endlini sizwile ngesikhathi yabona ngesikhathi singaphandle sizile kunabantu abawu2 abamela abakhuluma la endlini usisi wakho yebo sizela thina ngoba sithunyiwe umzali wengane osekuphele 5 days ingekho ekhaya nithunywa kanjani ufuna ukungena ngenkani la uyazi ukuthi uma kamele ukwafika la ensukwini ezo3 ezedlule angimbona ezolanda ingane yakhe wena wakhuluma ukudela ngoba awumhloni abantu abadala ubahloniphi thina ke sesikhona ishow silungisa iCountry TV sizofuna lengane la kodwa angikwazi ukungena ngaphandle sizongena la thina noma ufuna sikuprovele sizongena ngicela manje nenze endlela sizongena thina la sizongena ngeke yabo nje ubuvala umnyango nje kanje asazi ukuthi uchaza ukuthini yabo ukuthi angifuni ukuthi ngene la awufuni singene la kanjani ngoba phela la kunengane nje lana sekuphele 5 days ingane ayingisho nasesikoleni umzali uthi esizoyilanda manje wayi manje ngifuna ukungena la ngene ngenkani vele fanele singene ngenkani ngoba wena uyadelela endlini yami awunandlu wena nje ubula nje lendlu yasekhaya kina kuyona yakho kodwa kulala mina kuyona akusho lutho kulala wena yabo thina into esifuna la ingane sifuna uMelo la ma ukuthi ufuna lesicapha sakini sisibulale thina sinandaba yabo ngoba vele nala ekhaya kini masifika sibabona nabantu abadala so futhi sobachazela ngoba sekuphele insuku ezu5 ingane engayi esikoleni ulokhu uyivayela endlini ulobole ngenkomo engaki nje uvalele ingane la ngaphakathi endlini ngene police station ukeni kwenza kimi asinandaba ke namaphoyisa thina wena lokho okwenza ukuthi ingane uyivalele insuku ezu5 ku right yini njobe ingayi nje esikoleni sekuphele insuku ezu5 umzali eyifuna uyazi ukuthi umzali uzovula icala emaphoyiseni ethi ingane ilahlekile kade siyiposta nje ku Facebook iviki lonke siyiposta ithi ingane lahleli kanti ingane uhlezi nayo la endlini nikwazi ngani lo muntu futhi akekho la kwami ku Facebook sekuphela insuku ezu5 ingane siyayiposta abantu bashare ama poster ku Facebook kuthiwa ingane lahleli kanti ingane yona uyivalele kulendlu kodwa kanti ungena la siyashare nje ipost sithi inkosi yami ingane fanele siyithola iphila kanti wena uyazi ukuthi uyivalele kulendlu musu kusidakela mfana musa nje kusidakela yabo sicinga ingane sekuze kufaka ngisho izithombe umphakathi endaweni yonke lekuthiwa ingane ilahlekile kanti ingane uyifihlile la endlini ulobole ngenkomo engaki ulobole ngenkomo engaki ufuna usubulale lomnyango senoma nenze indlela yini namani uphulu manje uphulu lampana yadelela phela lo uyabona ukuthi uyadelela awu ngeke kodwa ngene la ngiyanqaba hambanda
soyenza nani Sendini yami phela la. Anikwazi. awunayo indlu wena okoqala nje Ngilalaphi? le ngane oyibeke la ngiyasho namanje kuphela izinsuku eziwu5 icingwa ku Facebook abantu beyiposta ngapha nangapha kuthiwa ilahlekile yabonakala ihamba nawe so abantu bangabe kubuza uthi ingane nawe uyazi sazi ngathi noma mhlawumbe usuyibulele noma khona into oyenza engekho right enganeni sikwazi kanjani thina lo Oyenza nje ngoqala ngani. njoba umncane kangaka utikulana mfana musukudelela mfana usukudelela mfana usukudelela mfana usukudelela siyangena lathi Ngeke ngene la. siyangena Ngeke ngene la. ngena lathi Ngeke ngene. sogcina singene bosha Ngeke ngene. so kukuwe uthi wenza kanjani sesingaphakathi Ngeke. sesingaphakathi siphakathi manje ba Isikhathi kwenzakalani? Kwenzakalani? Kwenzakalani ngesiyazi? kwenze njani wena size kuwe la size kuwe la uma wakho kade nje la Facebook sikupostile kuthi ulahlekile uhlangana kanjani uma wakho ukhathazekile ngawo sephela insuku eziwu5 awuyi ngisho esikoleni ulibale ukuzohlala la usulotshelwe ngengaki nje inkomo nje uzohlala la uyabona manje la sikulanda ngenkani sizokubamba ngenkani wena wazana funa abantu bakubone kahle Bangibona ukuthini? funa bakubone kahle wena silande wena la Angindawo manje ngithathe ngifuna ukuphatha impahla funa ikamera inibone kahle uye lo Akanantombi nalo. akanantombi ukuthini Wena bambe kanjalo Nisomba kanayo. ngoba nize nisibhavu nisibambelani funa ikamera inibone kahle sibone Wena sibone bakwazi ukuvalele wabo. inibone kahle ikamera Isibone ukuthini? lo sekuphela insuku eziwu5 ekhaya akekho uma wakho usibheke wathi simbhekele yena sekuphela insuku eziwu5 Manje nibancane kabi nje maningazi lo kumele ngabe impilo yenu ukuthini kumele ngabe usesikoleni phela 5 days ungekho Manje esikoleni kumele ngibanje kanje manje. wena Amakhamera umncane lo semlandile uthi nje wena uzothatha impahla zakho uhamba azidlali la azizodlala uma ufuna senza ngenye indlela sokwenza lokho thina uma ufuna sewenze ngathi kuba 10 sovala ikamera sina le sikubhonye la thina ngezidlale wena ingane Ngicela iyeke le bancane nto, kakhulu yini niqala wena ngazi nje umncane kangaka nje uzokwenza njani mangathi ukholisele ingane uzoyenza kanje ingane mangathi ukholisele ingane Ngoba kuyini? nizobe nondlangane Ngemali into engicasula kakhulu ukuthi lo sekuphela insuku eziwu5 simposta ku Facebook sishare ama post ethu lahlekile akekho umuntu osicela uma wakho ngoba ekhathazekile ngayo sekuphela insuku eziwu5 yabo siyaposta umuntu uhleli nomfana la Ngahlangana nayo mawakhe. nisenze iphupho wena namhlanje siyakuthathela sihamba nawe ekhaya kini ungabe nje uqoqa impahla zakho sizokuthatha ngenkani vele fanele kulimaza Manje mambela ngilimaza. vele fanele kulimaza Ngibambe kanjani? sekuphela insuku eziwu5 lokho esifuna nale ngane kanti uyivalele la yabo awunalo nala idla kuyona ngisho yakho le sithe siyangena wasidelela wathi wena uzoshaya thina uzoshaya thina nje Phela bengizonishaya. uzoshaya thina nje Bengizonishaya ngiyangibambi kanjani? Ngiyangibambi. wena masuka la siyahamba ufuna masithanda lo mngane wakho singanithatha sinihambise nonke Ngiyaphi mina? uma uyazi ukuthi uyakwazi ukuthi kuyicala uthathe ingane nje umzali uyivalele endlini ekhaya Khulumile phela mina naye. akazazangithatha ngayivumela mina manje yini enihlanganisana lokho ke hawe kahle nje yini inkinga yakho wena Wami lo muntu nihlangana naphi kathi naye? thina lalela thina sithunywe uma wakhe la Ukuthi nizoyenza nobona phethu lo sizomla wakho serious. lo sizomla yazi lesicela kakhulu yini nesixhaphaza nina ko Facebook sipost umuntu ku Facebook thi ulahleli kanti umuntu uqhethe emfaneni yazi yenisa kanjani lona sishare ama post ko Facebook sithi nilahle umuntu Mala ulahlekile endlini yamshuthi ulahlekile. Uyabona kodwa le nto ilahlekile kuyi. Uyabona kodwa ukuthi kunjani la nje ukuthi ulahlekile. Uyabona nje kunjani. sengisho ikhandela kuyasebenza kahle noma mhlawumbe ukuthi usamncane la uyacabanga kodwa kahle ekhaya Ngiyacabanga. lento oyenza uyibona ukuthi right wena nje udadewenu ungajabule uhlala emzini abantu 5 days udadewenu Udadewethu. ake sithi nje lo udadewenu lo ubhutwana Ngeke ingane wajabula ngithathe njengodadewethu. Ngazi. ngithi mina ake sithi lo udadewenu uhamba insuku ezo5 uhlala emzini abantu ngajabula yena nalokho wena noma ungakhuluma uthi nisihamba nawe yabo nje ukusiza ukuthi uqoqe impahla zakho Nomthatha ngekani angafuni. sizomthatha ngenkani vele phela sithunywe uma wakhe thina la ukuthi simlande Manje ungibambeleli ubafo. ubambe Akanayo umdedeli Intombi akanayo. ubambele ukuthi uyaphapha
Yapha semasifika la wavala umnyango wena. Sakubuza sathi sifuna umele bamfune ekhaya kubo. Umele bamfune ekhaya kubo. Wena awukazi uvalele wena. Ngivalele ubani? Umuntu Mina wangibuza into ongahlangene nayo. Azizelanga lezo zinto la sizele kuzolanda lengane. Wena sesikutholile. Mawufuna futhi sibiza abanye abantu besibambise wena. Nenqoba abantu esiqhamuka nawo la phandle kuma kamereni. Sokubamba nje ubumncane ungaka. Sokubamba sikuthwala sambe nawe ekhaya. Simcela uma welengane wafika la ku 3 days ago obani wafika wakhuluma ukudelela wena. Wakhuluma naye wathi wena ngeke ekutshela. Ngokusala wena sihamba nawe. Futhi mawuqhubeka kwenza kanje ngitsho makho kubophe ngamashini. Niyadelela. Into yazi esicela kakhulini. Into esicela kakhulini ukuthi thina sifike sinposte ku Facebook. Thiwa umuntu ulahlekile. Kanti umuntu usemfanele. Usuphila nje. Angithi umsali uma ngathi ubekhathazekile ngawe. Phela uma wakho ubekhathazekile. Yabo bese ukube besathi ukuthi ula emfanele bese ngeke sicanga lokho sikupost. Sizela ngoba sazi ukuthi vele sesinayo ingqondo ukuthi benifuna njoba ama-camera mangaka senifuna ukuthi azi sesikhona ke sifuna abantu babone nabantu abade belokhu beshare ama-post ngizojabula vele ngizojabula abantu kade beniposta ku Facebook bethi ulahlekile lo fanele bebone ukuthi ubengalahlekile kodwa ubehleli nawe mfana omncane yabo oqala nje umncane kakhulu kabi wena yabo njengoba umncane ungayimathiwa nje ukhulisa lengane uzoyondla nganje ubuhlale ekhaya kini nale ndla kuyona yakho ngola ini okuphiwa nje abazali kwa-under nje unawo usathengelwa abazali nibancane kabi nje into eniyenzayo bafo lo uyazi ukuthi lo somthatha phela uma ukuthi wena ufuna sami lo somthatha sambe naye thina wena uzohlala ini la phela singamthatha lo sambe naye thina siyoxoxa naye nje lo kabanzi sixoxe naye nje ukuthi why ethatha ingane engake efakela 5 days abazali siyazi ukuthi abazali awuhlali nabazali bayasebenza kodwa kusho la wenze ngathi kwakho la ekhaya kini ngoba siyazi akukhona kwakhe kubula akukhona umncane kawe ngeke kube nekini wena umncane kanje ngeke kube nekini ngiyalala lapho musani ukusichaphaza nokudelela abantu fanele bebone namhlanje ukuthi uchaphaza abantu ngibambelaka phakamisele phezulu ukuthi mayelana phela uyangilimaza phakamisele phezulu uyangilimaza lo muntu until uzovala umlomo wakho fanele uzothula uvala umlomo mina ngeke phela ngize ngikwazi ukuthula phakamise phezulu uyangilimaza tshela lo muntu wakho ukuthi ahambe la qoqa impahla zakhe ahambe la uma ungafuni lokho lo uzokuphakamisa ama-awe ekuphakamisile nathi futhi uzocisha ama-camera sicisha ama-camera sixoxe nawe ngendlela yethu ufuna senze lokho yini noma ufuna size sekushaye lo somthatha ngendluzula thina kusasa kuba sekuthiwa sihlukumaza abantu besifazane yabo ngoba sithunyiwe umuntu omdala yilokho nje kuphela akukho kunye kukwena kufuna sikusenze ngendluzula nalo mngane wakho njengamanje aqoqa impahla zakhe ehambe asidlali la thatha impahla zomngane wakho uyiqoqe sambe la lo sambe la ukuhambe nami wena uyasala lo samba naye ngithatha impahla mina ngeke ngize ngikwazi ukuthatha impahla wena uthatha impahla zalo za nami lezi impahla awuvala ikamera lapho senza njani ke manje usaqhubeka nokuthi impahla zakhe ayihambi hayi singayixoxa lento kangcono mhlawumbe cha asifuna ukuxoxa thina sithi thina wena usaqhubeka nokuthi impahla zakhe awuze kumqoqela zona impahla zakhe hayi impahla mhlawumbe into engingayenza ukuthi nimthathe nambe nami mina ngizozama indlela ukuthi ngiyibuyise okay fine wena siyahamba awukho kunye qoqa ke ngene endlini qoqa impahla zakhe lo ngene endlini dedele buka sungimaze kahle ngene endlini qoqa impahla zale ngane sihamba nawe ngesakhuluma kakhulu impahla ngene silinde impahla la and siyahamba naye lo lengane ngizonibuyisela bafowethu lapha emakhaya ngiyethemba ukuthi niyaphila mawukuthi ingane yakho sekuphela izinsuku eziwu5 ingabuye ekhaya thina siyishow silungisa iCountry TV sofika sikuqondisela izinto mawukuthi unengane engahloniphi kwakhe kuthatha kancane biza thina njengabantu besiliyalungisa iCountry TV so wazi sikuqondisele yona ishow yethu njengamanzi ifike esiphetheleni qhubekeni silandele nisubscribe lapho ku YouTube nibuke wonke ama video ethu nisale kahle.